Bafowethu sanibonani. Ninjani niyaphila? Let's hope niyaphila. Umfowami Mkhonto nibingelelayo. Ngicela ngithathe leli thuba ngibonge ngokuthi nibe khona la to support this channel. Ngokusubscribe, ngokufollowa, ngokukhomenta, ngokushare. Yonke nje into eniyenzayo ukusupporta le channel ngithi thank you so much. Ngicela subscribe please. Nabangafollow bafollow le channel. Ngiyabonga kakhulu. Ngathembisa ukuthi ngizokwenza ama-video lapho ngizokhuluma khona ngey'ndaba ezisematheni kulamalanga eSouth Africa. Enye indaba esematheni njengamanje indaba yokukhishwa kwamafayili anzima ekhishwa u-Provincial Commissioner noma uCommissioner ophethe amaphoyisa eMpumalanga, umama uDaphnis Makeleng Manamela. Sikuzwile cishe sonke manje akukhulumile lapha ngesonto njengoba benza le briefing yakhe, i-media briefing lapha eSouthern Hotel eNelspruit, la bekhuluma khona ngezinto ey'ningi ayawazibona zenzeka eMpumalanga njengoba ephethe eMpumalanga emaphoyiseni. Sokhumbula-ke ukuthi umama uCommissioner waseMpumalanga cishe sewuhleli about 4 years or 5 esuspendiwe noma emisiwe nje emsebenzini wakhe wokuba Provincial Commissioner eMpumalanga. Ngendlela ayichaza ngayo-ke uveza ukuthi ukumiswa kwakhe hhayi ngoba ebemiswe ngoba engakhoni ukwenza umsebenzi, noma mhlampe ebemiswe ngoba ebegula, noma mhlampe bekuney'zathu ezizwakalayo, ukuthi ebemiswe ngey'zathu zokumvimba ukuthi enze umsebenzi wakhe ngendlela efanele eMpumalanga. Kusho yena uthi eMpumalanga kunezinto ey'ningi ezi-wrong ezenzakele njengoba ephethe le province, la khona athe uyazama ukuthi kudilwe nalezi zinto ezi-wrong ezenziwayo eMpumalanga, kodwa kwanhlanga zimuka nomoya mangabe ebika kwabangaphezu kwakhe ukuthi naku nanaku okufanele kulungiswe la eMpumalanga kuyonakala, bengamnaki. Kunaloko babona ukuthi uyinkinga noma uyiphele endlebeni, bathi ngcono simenzeni lo, ake simmise. Uyazi-ke eSouth Africa ukuthi uma ngabe umuntu emisiwe emsebenzini noma ehleli ekhaya engasebenzi uyahola. So nje njengoba behleli umama, hhayi ukuthi ebehleli engaholi, ebehola. Kodwa manje njengoba kuphelele iminyaka engaka ehleli, khona abaloku bethi pho bungakhulumi ngani sonke lesikhathi, uzokhuluma manje ngoba sekusele 2 months ukuthi i-contract yakhe expire noma iphele, i-contract yokuba uCommissioner waseMpumalanga. Uzokhuluma ngoba manje sekusele 2 months. Uyayibeka-ke izathu zakhe ukuthi into ebalulekile kuye akukhona ukuthi uyisho nini lento. Into ebalulekile ukuthi bekufanele agcine ayikhulumile, ayishilo kulungiswe izinto eMpumalanga. Akafuni ukwanda kakhulu ngokuthi uhlale isikhathi eside mhlampe engasho lutho and all that, but yilokhu akushoyo. Kodwa-ke engicabanga ukuthi kudonsa amehlo abaningi ngalezi zinto ay'khulumile umama uDaphne Manamela. Okudonsa amehlo abaningi ukuthi akagcinanga nje la ngokusola iy'khulu eziphezulu zaseMpumalanga zamaphoyisa ukuthi zi-involved in wrongdoing, kodwa i-briefing yakhe noma inkulumo yakhe ihambe yaze yafika even ey'nsolweni azenze against uNational Commissioner uFani Masemola.
waphinde wazenza against u-former Minister of Police ubaba uBhekicela. Yabona-ke mayisethinta abantu abasezingeni elinjengalapho kuyakutshela ukuthi serious kangakanani le ndaba. Kuyakutshela ukuthi akuyona indaba encane le ngoba angeke uze wenze ama-allegations against u-former Minister Bhekicele. Angeke wenze ama-allegations against u-National Commissioner wamaphoyisa ubaba uFani Masimula bese sithi into encane le. Sho ukuthi uyazi ukuthi kungani ekhuluma kanje ngabo futhi uyaqiniseka ngento ayikhulumayo ngabo. Yingakho amaqembu afana ne-EFF kumanje mangizwa empeleni angathi EFF ake ngithi ubaba uGadi oyi-deputy president ye-EFF owashonelwa ingane yakhe uHillary, naye la kukhulunyiwe ngodaba lendodakazi yakhe ukuthi yafa kanjani eMpumalanga futhi bavikelwa kanjani ababulali bayo. Usephakamisile-ke ubaba uGadi la ukuthi uyacela, wenze i-formal plea noma isicelo esikhethekile wasifaka kuMadlanga Commission ukuthi siyacela singumndeni wakaGadi ukuthi umama lo ukhomishina waseMpumalanga umama uDaphnis Magaleng Manamela nimbize lapho kuMadlanga Commission ake azokwenaba ngale y'nkulumo azikhulumayo ngesimo saseMpumalanga samaphoyisa nezinto ezi-wrong ezenzakele because thina as a family yakaGadi namanje sisenemibuzo eminingi ngokushona kwendodakazi yethu nokuthi i-case ngokushona kwendodakazi yethu uHillary yahamba kanjani. Asazi-ke silindile ukuzwa ukuthi ithini iMadlanga Commission, izovuma yini ukuthi lo commissioner waseMpumalanga eze kuMadlanga azokwenaba ngale iy'nsolo azenze against amaphoyisa athile. Sizokhumbula ukuthi iMadlanga Commission kungekudala kufanele irephe noma i-conclude umsebenzi wayo. Kusafakazwa-ke kodwa namanje asazi ukuthi amathuba angakanani ukuthi angabizwa ukhomishina waseMpumalanga. Engikholelwa kodwa ukuthi mina njengomfowabo Mkhonza kumele abizwe ngoba uma engahlala engabizwa ekubeni iMadlanga njengamanje idila vele nama-case amaphoyisa, kuyobe iphutha elikhulu ukuthi angabizwa ngoba isiyosala ngaphandle le ndaba kanti ithinta i-province yonke yaseMpumalanga iphinde ithinte no-National Police wase-South Africa kuze kuyofika even e-office likaMinister wamaphoyisa uBhekicela. Indaba-ke serious le esizolinda ukuthi ngabe impendulo bazoyithola yena bakwaGadi ukuthi eze umama lapha kuMadlanga Commission. Uyabona-ke but engifuna ukukhuluma kakhulu ngaye la u-National Commissioner wamaphoyisa ubaba uFani Masimula. Ubaba uFani Masimula usefakaze kaningi kuMadlanga Commission, wafakaza naku-ad hoc committee eParliament. Sikhuluma nje manje ekuseni manje nje ubuya laphana enkantolo manje ekuseni njengoba esebekwe icala-ke manje lokuphula umthetho, angazi section bani lapha wezokusetshenziswa kwey'mali emaphoyiseni obizwa nge-PFMA. Uvelile-ke enkantolo namhlanje nakuba-ke le case yakhe kuthiwa iyapostponwa noma iphushelwa kwi-13 May 2026. Kuthiwa isizohlanganiswa i-case yakhe namanye amacala a-related kule case yakhe. Uzokhumbula ukuthi into yena asolwa ngayo kakhulu ubaba uFani Masimula ukuthi waphula umthetho we-PFMA noma wokusetshenziswa kwey'mali eminyango noma eminyango namaphoyisa ku-department yamaphoyisa. Wenza kwaba lula in short ukuthi umnyango wamaphoyisa noma i-Department of Police iy'mali zayo le department zisebenziseke kabi. Njengoba sikhumbula ukuthi kwaba naleya tender ka-360 million
la kuthiwa kwazuza khona iy'nkampani zoKurt Matlala, oHangwani Maumela nabanye eMasizwe. Siyazi kumanje uKurt Matlala usahamba icase ethile enkantolo, kodwa engazuthi le case yakhe ikhampani kaKurt Matlala eMedi 24 engathi njengoba kuthiwa yazuza kuleya tender ka-360 million. Icase le kaBaba Masimula, ngoba phela uye wayephethe amaphoyisa, le mali lezi ezaphuma emaphoyiseni ziya kwikhampani kaKurt Matlala. Kuthiwa la uBaba uMafani Masimula kwakufanele enze umsebenzi wakhe ngendlela e-right ukuqinisekisa ukuthi iy'mali zamaphoyisa aziphumi ngendlela engafanele ziye kubantu abangafanele. Yilokho nje manje afeyila kona kakhulu. Angeke mina ngingene into details, but indaba cishe ilapho. So-ke uBaba Masimula ubuye enkantolo-ke manje ekuseni. Lihlehlisiwe icala lakhe liyoze liqhubeke ngeyi-13 May. Akaboshwa, ungaphandle ngesexwayiso lokubizwa nge-precaution. So into engifuna ukuyikhuluma ngaye-ke yile. Njengoba kuloku kuvela lezi zinto eziloku zivela ngobaba uMasimula. Mawubheka nje ukukhulunywe ngaye kuMadlanga, kwakhulunywa kwa-ad hoc. Siyazi ukuthi no-deputy wakhe osuspendiwe nokho osamisiwe emsebenzini, uShadrack Sibiya, kuningi naye akuvezela aney'khalo ngako ngoMasimula and all that. Kanjalo nobaba uMinister uMchunu, kuningi naye akhala ngako ngoFani Masimula and all that. Nange manje no-Provincial Commissioner wamaphoyisa eMpumalanga useveze iy'nsolo ezithinta even i-bribe-ke la. Uthi umama uDaphne Manamela, uCommissioner waseMpumalanga, kune-5 million rand ye-bribe eyakhishwa yiloyo oyi-manager ye-Kaizer Chiefs, uBobby Motaung, kwi-case yango-2012. La khona uBobby Motaung wakwaboshwa kuthiwa kune-corruption ngethenda lapho yokwakhiwa kwale stadium saseMbombela, iMbombela Stadium. Okwagcina mangizwa kushone umuntu abambiza ngoJimmy Muhlala lapho. Anginayo information egcwele, kodwa engazuthi uBobby wakhipha imali engango-5 million ukuvala le case ukuthi ingaqhubeki, ingalandelelwa, ngoba i-case e-sensitive engagcina mhlawumbe imvalela. Engathi-ke kule 5 million bribe le, ngokusho kuka-Commissioner waseMpumalanga, yena futhi ubaba uFani Masimula wazuza kuleyo 5 million rand. Yebo, yakhishwa ukuthi le mali ikhishwe izuzwe ngamaphoyisa athile kuze kugqitshwe le case le yokufa kukababa uJimmy Mhlala, kugqitshwe le case yethenda ye-corrupt yaseMbombela. Lo 5 million engathi kuthiwa waba ne-share yakhe ubaba uFani Masimula. Iy'nsolo ey'nkulu-ke lezi bafethu, azikho ey'ncane. Asazi ukuthi uyobheka nathini nazo ubaba Masimula, ngoba uma kuwukuthi kune-substance noma kunento ephathekayo ngale nto eshiwo u-Provincial Commissioner waseMpumalanga, kuyobe kusho lukhulu ngobaba uFani Masimula, ngoba already kumanje lokuthi nje sewusenkantolo kwamanje, sekukhona into emfaka enkantolo kwamanje, kuyakutshela ukuthi isikhundla sakhe sokuba u-National Commissioner wamaphoyisa sisengcupheni ngendlela eyisimanga. Engicabanga ukuthi lokhu kwehla kahle kusekela lakhe uShadrack Sibiya, okuwukuthi njengamanje he's not in good terms vele nobaba uFani Masimula, ngoba uzokhumbula ukuthi uFani Masimula uyena owamisa uShadrack Sibiya nje ubemile nje emsebenzini uSibiya esuspendiwe ehamba ama-testimony koMadlanga Commission and all that. So ubaba uFani Masimula usenkingeni kakhulu njengamanje. Kodwa-ke angeke ngithi thina singaba mhlawumpe nendaba kakhulu nobaba uFani Masimula. Njenge-country ngicabanga ukuthi into esinendaba kakhulu nayo isikhundla akuso, lesikhundla se-National Commissioner yamaphoyisa. Lesikhundla se-National Commissioner yamaphoyisa engathi isikhundla nje
esiney'nkinga ey'ningi ngoba uma ungabheka umlando waso o-National Commission bamaphoyisa bake baba sey'nkingeni nje ey'ningi uma ubuyela emuva. Sibala obaba uJackie Selebi, sibala bona obaba uBhekicele, sibala omama ngiyamkhohlwa umama lo owalandela uBhekicele. Lesikhundla lesi siseney'nkinga ey'ningi. Abantu abalapha kulesi khundla bavame ukuphuma kahle kuso. Kusuke kunezinto ey'thile ezibalandelayo skeletonanyana athile. So isikhundla angazi ngasibiza kanjani. So ubaba Fani Masimula kubonakala engathi naye impela kulesi khundla uzophuma, ephuma ngama-allegations a-serious ngendlela engibuka ngayo. Umbuzo ukuthi ubani oyongena ey'cathulweni zakhe, futhi uma engena loyo ozongena ey'cathulweni zakhe ngabe uzodila kanjani nalesi khundla sokuba yi-National Commissioner yamaphoyisa, ngoba lesikhundla sibonakala sithaggethwe kakhulu izephulamthetho eSouth Africa. Abantu abafuna ukuphula umthetho eSouth Africa nabafuna ukudla ngokuganga eSouth Africa, ngazuthi baqale baplene bebuke lesasikhundla sokuba u-National Commission ukuthi singasimanipulate kanjani lesasikhundla ukuze sigcine sidla singaphazanyiswa ngamaphoyisa, because amaphoyisa ayisiphazamiso kakhulu kubantu abafuna ukudla imali yabakhokha intela, imali yabantu base-South Africa. So naku njengoba kuvela njengoba ngisho nje ubaba uMasimula ubuye enkantolo manje, usolwa ngani? Usolwa ngokuvula igate ukuthi kube ngokwabhuqa. Bathi athini amaXhosa? Bafike iy'gebengu zifike zishaye izibhuqa. Yena ufana nomuntu ome esangweni ovula igate ukuthi iy'gebengu zifike ziyidlele nje imali, ziy'tapuze, zenze konke ezingakwenza ngemali yabakhokha intela. So uyabona ukuthi mayesesolwa nangama-bribe, lokho kuyakutshela ukuthi isikhundla sokuba u-National Commissioner si-sensitive kangakanani. Mina njengomfoka Mkhonza-ke, uma bengingabuza ukuthi, ngoba vele sekukhona nabakhulumayo manje bathi ubaba uGeneral Mkhwanazi akangene kulesikhundla samasimula uma ephuma. Bathi abantu asivumi, ngeke sivume ukuthi lesikhundla sithathwe isekela lakhe uShadrack Sibiya uma angaphumi uMasimula. Sesizwile kuSibiya ukuthi yini nani ekukhulunywayo ngaye kuma-commission njengoba kuvela ubufakazi bokuthi usebenzisana kakhulu nabantu abaphula umthetho and all that. Kuvela nobufakazi futhi and stuff like that. So mina bengingathi ubaba uGeneral Mkhwanazi angivumi ukuthi angene kulesi sikhundla sokuba u-National Commissioner okwamanje. Yabona nje le task anikwe yona manje yokuthi ahlanganise i-team ezophenya ubugebengu obuhleliwe eSouth Africa, organized crime, ikahle kakhulu. Uzoqhubeka eyi-Provincial Commissioner yase-KZN, esebenza futhi as i-overseer yale team le ezobheka le ndaba ye-organized crime. Ngicabanga umsebenzi omuhle lo, kufanele agxile kubaba uMkhwanazi, angasheshi azivume lesi noma nganikwa lese-National Commission. Mhlawumbe ake sinikwe nje omunye ongabukwa ukuthi ufanelekile ukuthi asibambe, asebenzisane noMkhwanazi, ngoba vele uMkhwanazi mangabe sazoba i-head yokuphenywa kwe-organized crime, vele uzohamba all provinces in the country, which means uzosebenzisana nakanjani vele no-National Commission ukwenza lokho. Because uma engangena manje kulesikhundla sokuba u-National Commissioner, ngicabanga ukuthi lesa sikhundla sisangcolile ngombono wami mina, sisangcolile, safuna sithi ukuklinwa njengoba nje sisaklinwa namanje. Siklinwe ngendlela enough, ake iphele iMadlanga Commission, kuphuma ama-recommendations eMadlanga Commission, uPresident athathe i-decision yakhe ngamaphoyisa eSouth Africa. Angangeni ubaba uMkhwanazi iMadlanga Commission ingapheli, ingenzi nama-recommendations, ne-President ingathathi i-decision ngamaphoyisa noma nge-department yamaphoyisa eSouth Africa. Akake nje ahlale lapho ekhona, mina umbono wami
kufuna mayengena ngoba siya vele ngokwami uyadeserve ukuthi angaba u-National Commission ubaba uGeneral Mkhwanazi uyadeserve. Angicabangi ukuthi khona futhi ongangiphikisa kulo. But noma deserve kanjalo ngicabanga kuyofuna simprotect. Asimvikeleni siyi-country umuntu onjengaye. Singasheshi simtatazelise ajahe kulesa sikhundla. Akakathi nje ukulinda afocus la abekwe khona kwamanje. Akujahwe ndawo. Ngicabanga ukuthi naye futhi indlela engimbuka ngayo nendlela arizina ngayo angicabangi ukuthi kuzoba umuntu ongatatazeleli izikhundla ubaba uMkhwanazi. Ngicabanga ukuthi uyaneliseka ngomsebenzi ayenzayo njengamanje for the country. Yiloko nje bengifuna ukusho kule video ukuthi ngiworried kakhulu ngesikhundla sika National Commissioner wamaphoyisa. Bonakala sekuyinsakavukela ukuthi sigaselwe abantu abafuna ukuphula umthetho, sithagethwe abantu abafuna ukuphula umthetho, basimanipulate lesikhundla ukuze bazuze. Asazi-ke ukuthi kuyozala nkomoni ubaba uFani Masimula, sizolinda inkantolo ukuthi zithini, silinde nopresident ukuthi kukhona isinyathelo azosithatha, silinde neMadlanga Commission ikakhulukazi ukuthi yini erecommendwa uMadlanga, ngoba uma ungakhumbula even kuMadlanga Commission bambuza imibuzo enzima uFani Masimula u-National Commission amaphoyisa ukuthi as a National Commissioner nakuba singakuboni lana u-involved kwi-crime okukhulunywa ngayo, kodwa ubonakala ube nokuyekelela, yebo, nokuthi unikwe isikhundla sokuphatha amaphoyisa eSouth Africa, kodwa ubonakale usoft kakhulu kuze kuthathwe nje kwenziwe yonke lento le ingoba ubukeka usoft kakhulu. Naku manje uzuyovela enkantolo nje ingaka ukuba soft kwakhe ubaba Masimula. Asazi-ke ukuthi iyohamba ifike le case nama-recommendation kaMadlanga ngaye. Sizolinda sibone. Kuningi bafethu esingakukhuluma la, kodwa kule video ngithi ake ngizokhuluma ngayo le ndaba kababa uFani Masimula nama-allegations avele ku-Provincial Commissioner waseMpumalanga ngaye, kanjalo nokwenzakalayo manje ukuthi uhamba enkantolo ubaba Masimula nokukhathazeka nje ngale office lakhe lokuba u-National Commissioner. Ake siphawuleni ngaloko, nithini ngobaba uFani Masimula ngezinto ezenzakalayo kuye njengamanje, nithini nge-office lakhe lokuba u-National Police Commissioner? Khona esingakuphawula ngama-allegations that are leveled against him. Ake siphawuleni umfoka Mkhonza lo, sesiyohlangana kwenye ivideo elandelayo ngoba kuningi esizokukhuluma futhi njengoba ngike ngasho ama-video azobelokhu elandela nje kuze kuyophela le viki sikhuluma ngezinto ezenzeka eSouth Africa. Sihlala sibabaze njalo each and every day sithi South Africa. Sihlangane kuma-comments. Please share, subscribe and comment. Thank you so much.